Lezi izindaba zethembisa online. Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo. Uphenye ibheshu ngingowakwaDzanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabie Ridge nezindawo ezizungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona Sekwehle umshophi lapho kutholakala khona isidumbu sowesilisa sinenxeba lokulimala ekhanda endaweni ke ewumhosha ohlukanisa indawo ebizwa ngokuthi ke iFikile Mbalula Informal Settlements kanjalo ke nendawo yase-Ivory Park Extension 7. Amalungu omphakathi athole ukushaqeka ngalesi simo. Amaphoyisa nabezimo eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko Kanti-ke abezimo eziphuthumayo bafike bamemezela lona wesilisa njengomuntu osethule uma befika kuyo indawo yesigameko. Kanti-ke njengalokhu-ke sazi ukuthi-ke umuntu uma ngabe etholakala entanta emanzini kuyaye kubizwe-ke uphiko lamaphoyisa lolu-ke olungabatshuzi. Nebala-ke bakwazile ukuthi-ke bafike nebala isidumbu-ke base besitakula besikhiphela ngaphandle. Singaqinisekisa ukuba-ke nokho lona wesilisa ubengakaziwa nanokuthi-ke umndeni wakhe kuze kube manje ukuthi ungubani ungowakwabani lokho-ke kuyimininingwane engakaziwa. Uma ngabe kukhona abalahlekelwe isihlobo bangakwazi ukuthi bebabele belu esiteshini samaphoyisa e-Ivory Park ukuze-ke bethole ukulekelelwa ngokuthi-ke bekwazi ukuzobheka noma beye emakhazeni uma befuniswa isihlobo sabo. Ake sizwe ke komunye oyilungu lomphakathi okuwuyena ke obonile ngalesi sigameko asichazele kabanzi umhlonishwa eh uMapfumari. Ya mina Tiselani Oliver Mapfumari. Ya namshaweta la Ivory Park extension 2 ama 7. Yena hi ve shocked la la hansi ka bridge la ku kumeke munhu a lovini ivi then nghena ku ri na vanhu ni fika ni fonela khansela ivi then khe ni fonela maphorisa ku va ta eka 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 scene leyi a hi lo hi lo hi lo hleketelela because a badamiso hi hi ma hi makhwiri hi lo hleketelela ku i n'wansati kumbe i n'wanuna mara na mina ni swi vonile ku i n'wanuna cause ni vone hi nhloko ku a ni a tlele hi nhloko so a nga a nga zanga luka a nga zanga endla nchumu wagcina wasibona ku i wanuna eh ndlela ni swi vona ku hayi loyi i n'wanuna loyi i vaviseke la nhlokweni la sa swa swa swi bohiwa a ni swi vonanga cause a tlele so a ri ndzeni ka mati maphorisa a ko a swi kotile ku fika ya maphorisa ya fika ni ve ni ma hlanganisa la xikontirini la ivi ni ta na wona va ta va ta n'wi vona Eyi a swi kahle cause a ni vanhu va le ku dlayiweni e a swi kahle crime yi le henhla family i kona ayi family a yi tivi ku yi kona kumbe kanjhani ya Ezindabeni zeThembisa Online nginguMfanelo Uphenye ibheshu wakwaDzanibe. Iy'thombe nemisindo siyiqoshelwe uSihle Ngwini sibambisene naye endaweni yase-Ivory Park okuyindawo-ke imjondolo ebizwa ngokuthi-ke iFikile Mbalula.